Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela Owesilisa oneminyaka engu-41 wasetha abantu eFree State obhunyele Intombi ngopetrol maqede wayinqonqisa ngomlilo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamalekela igama lami ngosibonga konke wakandana Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Uboshiwe Owesilisa solo ngokubhunyela ngopetrol Intombi yakhe maqede wayokhela ngomlilo yasha obuhangu ethabantu eFree State. Umsolo neminyaka engu-41 kulindele kuba avele enkantolo yemanje yaseFree State maduzane ngecala lokubulala Intombi yakhe eneminyaka engu-25. Kuthiwa ngomsombuluko ekseni umuntu obesihambele emgwaqeni umail na ubone wesifazane embozwe yilangabi lomlilo. Lo muntu kuthiwa ubesephuthuma estation samaphoyisa yobabikela ngalesi gameka sesibonile. Okhulumela amaphoyisa aseFree State uLieutenant Colonel Thabo Khovene uthe amaphoyisa anekeleke endaweni yesigameka afice wesifazane obeshe ekanzima. uChovane uthe wesifazane ukwazile ukutshela amaphoyisa ukuthi isoka lakhe limbhunyele ngopetrol lase selimshisa. Kubizwe abezimo eziphuthumayo abafike ngokukhulu ukusheshsha baphuzumisa owesifazane esibhedlela okuyilapha agcine eshonele khona. Kuchaza uChovane okhulumela amaphoyisa uthe kube sekuqala uphenyo kwathungathwa umsolo ogcine etholakala endaweni yase-Ondal Ras wakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Ngizofisa abafethu ukuzwa ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengibhomba kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.